Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwanje bafethu samankentshane njengoba nazi bafethu ukuthi masihlangene kanjena suke seyisukile ke leyo nto leyo bafethu uma uqala ukufika kuleli khasi sicela uchofoze subscribe button, ulike, ucomment, ushare ukuze wonke umuntu awuthole lo msebenzi esiwenzayo bafethu ezamankentshane. Niyazi ukuthi sisebenza umsebenzi obucayi kangakanani bafethu, siyacela ukuthi ni comment lapha ku comment section nisitshele nisigqugquzele lawo mazwi lawo nisigqugquzela ngawo thina ayasikhulisa enza nokuthi sibe nezibindi sikwazi ukuthi singene nalapho engangenwa khona njoba nazi ke bafethu umningi imisebenzi esiyenzayo, baningi abantu esibasizayo ngokwahlukahlukene ngoba inkinga zabantu azifani. Kodwa ke ngiye ngithi mina uma unethemba noma mhlambe uma uthandaza inkinga yakho ngeke ingaxazululeki. Mawufika ke kuthina into esiyenzayo ukuthi nje sivele siqonde ngqo enkingeni yakho siyixazulule, usibekele nje nisibhalele bafethu, nisibhalele ningakhathali ukusibhalela ngoba ngiyazi ukuthi omunye umuntu angathi mina ngiphendulwa kanti akakafikeleli kuwena. Thina sihamba ngendlela from step by step yabo. Siyacela ke bafethu ukuthi njengamanje nihlale nathi kuyona wonke lo msebenzi nalo esizowusebenza njengamanje ubucayi kakhulu ke bafethu sihlangabezana nezinkinga ezahlukahlukene njengoba kade ngichaza. Siphethe nananga umfowethu lana usichazelile ke inkinga yakhe, wasichazela sayizwa sayihlaziya nobafo lana njengoba nibona ukuthi angihambi ngedwa mankentshane bafethu ahamba awu2 njengoba nibona ngihamba noNgiba lana usichazele sayihlaziya inkinga yakhe ubafo. Siyacela ukuthi sizocela njengamanje ukuthi ayichazele nina ababukeli khona sizobona ukuthi mhlambe singayibamba siyibambe siyidedele siyeke kanjani ukuze mhlambe sibone okay sixazulula kanjani bafo kuhamba kanjani. Asikhona nto. Igama ubani mfowethu, uphuma phi? Usicela impilo Mkhize, ngisuke eMbumbulu. Awu Khabazela. Yeah Nkosi. Yeah. Mfowethu usibhalelile la sithe usifunda istory sakho. Yeah. Futhi sabona ukuthi nobafo mhlambe singakwazi ukukusiza lapho nalapho, kodwa ke sithi asiqale sikhulumisane nawe yabo sibone ukuthi sizohamba sihambe sifikephi. Sicela uchazele ababukeli ke bafo ukuthi mhlambe udaba lakho lihamba kanjani. Bobhuti la kuqala unyaka nje unyaka nonyaka sibuye sidlale idokfela kanje emsebenzini. So kunabafethu engiye ngaqala nabo ukuthi sidlale nabo istokfela. So masidlala nabo istokfela sasemsebenzini sivumelana ukuthi sesihlukanisa makuphela unyaka lesitokfela lesi. Ungathi mhlawumbe mawuze uyilodo nje inkosi yami kanje baba ukuthi nje nginolaka kahle ngithukuthele kahle kona ngiziyagcina sengibhalela nina. Ngibona ngiziyagcina umoya ubeka amaphaphu phansi mfethu uchaze yonke into from phansi from scratch. Yeah. So masidlala istokfela nalabafethu abawu2 uSandile noMabutho. Sidlala istokfela nje nabo basemsebenzini. Manje into esingididisa manje istokfela bekufuna ngabe sisihlukanise makuqala uDisemba. Isonto lokuqala nje la Disemba. Mangithi kuyazama ukuxhumana nabo labafethu abasatholakala manje. Abasatholakala. Omunye mangimthola ungitshela ukuthi angime kancane ngizokwazi ukuthi ngixhumane nomunye uzokwazi ukuxhumana nomunye kuyimabe buyela kumina. Lo munye angisamthola Dlobo ocingweni. Angisamthola Dlobo ocingweni. That's why sengize manje ngagcina sengifolana nabo bhuti abadala ngoba ngiyanazi ukuthi niwusizo lokuqala when it comes to izinto ezikanje. Ngigaqele nje kakhulu manje nasekhaya babheke mina nasemakhaya kubhekwe mina. Ngibatshela indaba ukuthi bengidlala istokfela yonke into izoba right ijikijika kusenzeki lutho manje. Angisakwazi ukuthi ngithola imali yami manje nabafethu abatholakala. Yikona sengize ngafonela ngathinta nina nje ngabhalela nina amankentshane ukuthi nikwazi ukuthi ningilekelele kulesimo sami. Yeah. Imali ubuyidlala nalabantu? Besidlala u2000. Beku 2000 inyanga nenyanga. Yeah. Beku 2000. So manje akufiki lutho kumina. Yabo. Beniqala ukudlala kulonyaka noma iminyaka yonke? Bengiqala ukudlala nabo kulenyanga, bengade ngixhumana nabanye phambilini. So ngokushintsha i-recruitment enkampanini, abanye baphuma enkampanini. So ngaxhumana labafethu labo ukuze sikwazi ukuthi sidlale nabo. Yeah.
uma uthi uyabathola lo munye uyamthola kwenzeka kanjani uthini mhlawumbe ngiyamthola mangimthola ocingweni ngitshela ukuthi angizama uzozama ukuxhumana nalo munye ngoba mina ngimtholi lo munye ngithola uSandile kuphela manje mabuthi angisamtholile untuzane nefonini uyabazi bahlala ngiyabazi ngokusho kwabo ukuthi bahlala kephi kodwa ukuthi bona indawo abahlala kuyona iyona yipi ngeke ngiqamba manga bangaze ngafika ngqo ngenyawo kodwa nje isection yabo nje nendawo nginalo ulwazi la khona mana ke mfethu mina ngithola la uthi benisebenza ndawonye ingabe mhlambe ngoba phela manje kusawu December emsebenzini kwenzakalani abafike emsebenzini noma mhlambe no emsebenzini samisiwe kwamanje nje ku December ngithi inkampani esisebenzelayo iyayama uma ku December samile nje ngoJanuary sobe sesibuyela back emsebenzini onivalile sivalile yebo for December sivalile for December ngoba phela ngifuna ukwazi mhlamba anihlangani nemsebenzini sisavalile kwamanje le mali mfethu esitokufela benidlala kanjani buyihambisa cash buyifaka i-account wenza kanjani besifaka kwi-account then umabutho masehamba lontonjane deposit nebank ayifaka transfer umabutho sina sinosandi umabutho maseyifaka kwi-account yo account le account eyestokfela vele i-account sathi ayiqondane naye ngoba vele sibambalwa siba u3 nathi ngiya ngokuthemba yebo kwaseya ngokuthemba yebo i-account yakhe hey ndoda from January nidlala akuswela ngoJanuary ngiqondile phela lo mali donsala ku 22,000 22,000 yebo so manje ayona mali ubuvela uthembele kuyona le ebengithembele ngawo phela manje uDecember nami ngiyazi ukuthi nanezingane ibheke mina na konke into nje kade ngingadlala istokfela lezi zabantu besifazane bengidlala lestokfela lesi nje sokuthi nami kwazi kibe right mhlambe bavuka kamelile ngokuthi ugcine mhlambe usufikelela kuthina ngoba ngibuka mina isikhathi phela manje kusawu first week of December mfethu yabo but still manje into enkinga ngisakwazi ukubaxhuma ngisakwazi ukuxhumana nabo qaleni ungabatholi kahle ngiqale nini ora nginawo 7 days mangaphosisi ngoba ebengimxhuma kulo 7 days uSandile mana i-date eyibekiwe enaniyibekile sindlo imanzi oqala la naniyibekile i-date ohlukanisa sasibeke first week ya December isonto lokuqala la December kodwa i-date wayayo bangaspecific i-date ayibanga specific because siyazi vele makusayisonto lokuqala uzokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane ngendlela eright kwakusuke kusa-early lo kade umthola ocingweni wagcina ethini yena ungitshela ukuthi yena uzoxhumana nomabutho ungitshela ukuthi uzoxhumana nomabutho uSandile futhi uSandile nalokumthola yebo uSandile bengilokhande ngimthola but manje na uSandile ngisakwazi ukuthi ngimthole manje yonke esingidedisa ngi-understand ucingo lakhe lwenza njani uliyaringa noma mhlawumbe uyivalile akaliphenduli ke manje asaliphenduli liyaringa ukuringa kodwa asaliphenduli yonke esingidedisa uvele kumabutho yena ngisamtholi hlobo ocingweni umabutho ngisamtholi hlobo yena kodwa uSandile uyakwazi uyakwazi yena ukuxhumana phela ngithi basondelene bahlala kwi-section eyodwa emqashweni hey bafethu njengoba nizwa ke bafethu ukuthi ubafo ukhala kanjani lana sikhalisana kanye naye bafethu siyacela ke nalapha emakhaya noma niqaphele bafethu niqaphele kakhulu izikemu ziningi kakhulu yabona nje njengoba ku December kanjena futhi azisoze zaphela ngisho nangoJanuary ikemu zohlezi zikhona azizameni ukuqaphela bafethu senzeni izinto ezilegit senzeni izinto ezinobufakazi phakathi bafo uthena beni buyihambisa ngeaccount yabengihambisa ngeaccount unabufazi balokho yaba bukhona Nkosi yami bukhona impela kwaphela awunje eyokugcina message yokugcina kufuneka kutshengise qala nje awuqala bese uvele lapha unyuwe no sibone ngenyuwe nayo ngizongena kwi-app ngicongena kwi-app straight ungene kwi-app uboniwa na imali inyanga nenyanga ngoba sithi sikhuluma ngathi wena imali bungayifaka mhlawumbe uthola ukuthi imali uqale manje ukuyifaka uyabona inyanga embili sifanele nje I know unyuke na ungena kwi-app straight now okay awubheke mzwa from January yeah unyuke na ubone ukuthi inyanga nenyanga ngempela igeja ayikho into ekuthiwa
uneshow ukuthi asikho isivumelwano mhlawumbe ebeninaso nabo abafethu mhlawumbe wagcina wangakhokha mhlawumbe wagcina wangadlala phela kuyenza into efana nalezi yenze uthola ukuthi umuntu ufika la uthi umuntu imali ayisahlongiswa kanti uyena mhlawumbe ugcine wathatha imali estokfela uzange uthathe imali uzange uboleke imali angazi ngiboleke imali angazi ngithathe imali mina ngiyamiqondile wena fanele uthole imali yakho noma injalo mina ngifuna nje binjalo bakukhona umunye obebolekisa ngaye eceleni imzalela yena mina ngifuna yami iqondile kwangazi ngabolekisa ngemali yami asike isivumelane esikhona la ngicina ngoNovember la ngoNovember angicazivele grants because on December ngisanudlalela azodlalela yo ndoda imali engaka bafa kulungile ake sizame ukulokhunja mfethu ake sizame ukufonela yena uSandile mhlambe simfonele ngoba into abalekile la njengamanje into sokutshela yona kusha kuthi ifona akayibambi as long as inamba isa active into ezoba inkinga kakhulu ukuthi inamba yakhe mayisingasekho active lapho ke bekunzima akasikwazi ukuyitrace but as long as inamba ring iba active wena nje thandazela ukuthi inamba ring ibe active mayebamba futhi ibonus yabo ibonus mayebamba ama automobile benisebenza nawo besisebenza nabo enkampani ndawonye udouble lula kakhulu lula lukho nzima somsizo mfethu into angekho le awanza amancane imali yakho uzoyithola imali yakho uzoyithola mfethu angiyabonga ngisho ngakuthiwa mhlawumbe uyithola manje yonke semthanda kodwa khona ozobuya ukuphetha angiyabonga kusho ukuthi half noma kuthiwa ingxenye yayo kodwa futhi bazophinda futhi bakukhokhele angiyabonga bobhuti abadala okwisiphi number yakho Sandile ayicha ngoba vuma mfethu 0744 hayi ungayibima ememezi alright ukuthi bakushaye ngempela mfethu hayi ngoba vuma usebenza naye umuntu yini ba abantu abanjani nje abafethu nje aba right abafethu bangixakile mina bangididisile straight kulento phela na Thethu ubani mfethu umbuzo ukuthi izithini mfethu phela kumele ngabe sihlukanisile manje yenza kanjani manje ngathi ayibambiwa kuyibamba ke futhi uyenza nje so sinkingi konke emtshelayo ngididisa akubuya ring somthola ubalulekile lokho hello sho Sandile ubalo mkhulu usicelo mfethu la ngiyakuzwa mfethu mfethu ngifuna imali yami phela ngithi manje ufuna besihlukanisile istokfela manje sengiyadedeseka imali yami ayifikile kumina mina imali yami mfethu ngicela ubungifonele mfethu ngisebhizi kancane baba kahle mfethu ngifuna imali yami mfethu usicelo lokhuluma naye istokfela sesidlala unyaka wonke mfethu hawu buka ke wenza kanje na ke mfethu wenza kanje uyayidropa wenza kanje babazi udouble kakhulu Sofia qathatha kubona usho mfethu usho mfethu ngisebhizi kancane uma kancane ngizokufonela mina nje so wendoda ekhamba kanjani ngiyaphila mfethu mana mfethu khuluma nomzwa lana mfethu yabo manje phela usicelo manje usenkingeni nikuphi nendawo mfethu ngikwazi ngoba ngingakwazi ngizokutshela kanjani ukuthi ngikuphi mana bhuti omdala sicela ukuthi ukhulume mfethu sinezi noma mhlawumbe 2 minutes yezwa ngicela kubela kuwena futhi ngisebhizi kancane hayibo wenza kanje lungu abafowethu hayi udouble lula kakhulu lolu hayi yona nje inkinga amanzi amancane yabo nje befuna akhe ingene kwazi ukuyibamba nje somthola soxhumana nabafethu sisebenzisana nabe IT basitracele ukuthi kephi nendawo njengamanje nje futhi siyasuka siyakhona abafana ngisenzela umjida abafana bajwayela labafana udaba nje lolu bafethu uncane kakhulu ncane nje kakhulu lona ngisho wenza kanje uyicisha ngamabovu hayi khululeka bajwayela khululeka njengamanje abafethu sosuka njengamanje soyakhona ngithumela inamba manje esitracele ukuthi ngakuphi siyakhona mfethu
noma singesimthembisa ukuthi imali yakho uzoyithola yonke leyo nto kunzima mfethu ngeke sizokutshela singakasuki imali yakho awukwazi angiboni ukuthi ngeke uyithole kodwa khona imali ozobuya nayo ngithi 5,000 ngithi 4,000 noma ngithi 10,000 kodwa ikhona ingxenye ozoyithola mfethu futhi nje noma sifika lapha mfethu uzama ukwehlisa umoya ubambeke usinikeze isikhathi sethu sokuthi siyisebenze yonke lento yabo asaye sesikhuza wena ke lapha yana hayi yezwa sacela ukuhamba sicela nambe nathi manje njengoba sihamba siyakhona siyabonga bafowethu sitholile-ke bafethu kulamajida la akhona but sikwazile ukutrace inamba bafethu i-address esikhomba la mfethu ikhona la mfethu la esikhomba khona so mfethu asikaze-ke sageja abantu lesebenzisana babakaze basenzela phansi mfethu so ngiyacela but njengamanje cela mfethu usihloniphe usilalele laphana ngiyazi ukuthi uyayifuna imali yakho ngiyazi ukuthi unolaka nje bushilo but siyacela mfethu sibambisane nathi ulawuleke ungagcini ucela ulawuleke nje hayi Koko. Okay, what? Athi na ada khobani. Ayikho ngide. Ayikho ngide lapha. All tons. Ayikho ngide. Oh. Esa. Okay. What is bad fresh? Koko. Hata kumuntu futhi la kodwa na ibhaki livuliwe. Sobona amahenis kade bephuka tutagluta kitwa. Koko. Oh, nangu mfethu. Mana. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami bafethu. Yes, ngifuna imali yami. Ungathatha imali yami bafethu. Ngifuna imali yami. Oyibo. Ufuna. Yini manje ngakho mfethu. Imali yami nangu lo mfethu. Mani ufuna uzoyifuna ima uzozenzela lento le uzozenza siyeke lento. Nabo tu. Nabo suka wena la. Suka la wena. Suka wena. Nangu. Hayibo. Bazongitshela wena. Bafethu, ngifuna imali yami. Yes. Awukahle imali yakho. Sizokuyeka uzenzele lento sokuyeka uzenzele yeso awukahle mfethu Ibona la bafethu. Ibona bo. Niyamazi lo mfethu lo? Niyamazi wendoda. Mani niyamazini? Le ndoda siyayazi mfowethu. Niyazi kanjani? Iphi imali yami? imali stock fela Imali yami. Ngeke phela nifike la ekhaya madoda. Ufuna imali yakhe. Benidlala istokfela nina no 3. Asidlali lonto thina. Angidlali yonto. Asibona izinto zabafazi Ubathi mthansi imuphi ubathi simfonela wena manje. Kasikufonela wena manje. Ngifuna imali yami. Ngithela nje sikufonela. bafowethu. Umuntu enimfonelile nangu umuntu ofike wazongitshena ukuthi Okay. Yini Sikufonele wasi. Mana mfethu. Mawuthi uyazi iphi imali mfethu. Yini oyifuna kumina mfethu? Imali yami.
Sitokufela manje ufuna abantu sahlukana ufuna imali yami. Manini, angithi nitheni yamanzi nisebenza ndawonye, nadlala isitokufela ndawonye from January. Uphikani? Mana yofethu. Uyasazi isitokufela ngithi. Lalela. Ungayiqali into yenzayo. Ungayiqali into yenzayo. Ungayiqali into yenzayo. Keep imali yami. Ngiyakutshela into enza ngakuzwini. Musukuba nenkani. Lalela. Njengamanje sofuna imali yami. Zofuna imali yami mfethu. Nina Lalela, sifike sifike kahle la. Sifike kahle. Lalela. Sifike kahle la bafethu. Yinina seniyasishintsha manje. nifika la niphushe icapha nina. Ikwakho lana manje. Siphushe icapha la ngoba sinophila nje. Indaba nazaba. Okay. Namaqola iphi imali umfethu? Iphi imali yomfethu? Lento nifuna senze ibenzima. Alikhuluma nalomuntu. Iphinda iphethe yena esibonisa ukuthi adlala isitokufela. Okay. Vala umlomo ukhipha lapha. App le mali ngathi mtransfer inyanga ngazonke 2000 inyanga. Yes. Ngifuna lo mali. Sibone lo mali. Ifoni yakho. Ifoni yami bafula. Ifoni yakho. Nayi. Usamsenzile. Ngena la kwi-app. Imali nakho from January. From January. Le mali yazi le mali ngaphosi. Beba. Masaba siyokuza Ubuza Imali yami. Simala ifakile le yena ibuza. Hey. Kungaliwa kanjani? Ngifuna senze kanje. Phakama. Hey ngisafuna yazini. Angifuni isheshe sifike la. Ngifuna ngikhulume. Yini inkinga yenu? Nangu umuntu wadla imali bafu. Nangu umuntu wadla imali. Usiyayazi manje. Imali yami ngithathile. Manje singafika sesivula sebathathu. Khuluma iphi imali yomuntu? Beba asinasikhathi sonke. Asinalanga lonke. Ngiyayikhipha noma nifuna ukuyikhipha le mali. Niyayikhipha yini noma nifuna ukuyikhipha? Khona enzophuma nayo la endlini. Usangeneka ngempela. Oza la. Yini ukoloswa yini wena mfana? Yini lento yenzayo? Ngiyayikhipha noma ngikhipha. Ukoloswa yini? Ukoloswa yini? Ngoba seyenzami lezi zinto lezi. Ezakho lezi zinto. Ngitsheleni ukuthi ubani odla imali. Sengitshelile nje. Yini sifuna kwena wena ongile le mali. Izinto zami lezi zinto wena mfana uzojwayela lapha. Uthini? Ayikho imali edliwe lamadoda, yazi. Imali sasifaka Ngoba yena mina usigole lo ngamginga manje. Mina. Wena mfana yini inkinga yakho wena? Yini inkinga yakho wena? Yini indaba wena? Ufuna indaba uyibona wena. Ufuna ukubona wena masimbentsha. Usuyazi manje imali wena. Yini ukoloswa yini wena mfana? Uba wathi njani imali? Ukoloswa yini? Papa mali nangu umuntu
Lalela baba, yabona ubude bakho uzoshona phansi, uzoba mfishane la. Uzoba mfishane la. Yebo uzoyikhokha le mali manje, uzoyikhokha manje ngenkani futhi sana yini. Uzoyikhokha ngenkani. Siyakulwisa futhi sizokumele Zokulwisa bana. Awenziwa kanjalo madoda. Uzoyikhokha noma kanini ngobani ke? Mana mfethu awubaniki imali mfethu awukhuluma batshela usayenzani abani mfethu batshela ikhipha le mali imali yomthitha bathi yahleka bathi imali yomthitha imali sayidlanayo yadleka imali basamtshela lo mthitha lo yadleka imali mfethu athi wala malini sen adlala iphi imali phela usungishaya Hawu njengamanje malini sen wena usibizela abantu usizela abantu wena bayukhinyana awucheka bese lapho ku app malini sen ila ko910 imali sen nidleleni imali mfana sayidlala imali thalile le mali nani mtshela ukuthini le mali uza nawe uzwa namanje hey musana ukuzodlala la nini musana uzodlala la nini musana uzodlala la nini nina namaqola nanzoqola umfana ezamela abanike labantu amadodana hambe la ipa futhi nawo leli wash leli sek futhi sek ayizokokha nini ngoba mawasha bamba la sikhuluma nawe imali basoyinikeza sikhuluma manje inkinga manje imali ebesoyithola besoyithola enye kusasa bese ngabohlangana uzoyithola phi enye kusasa besomkhaba uzoyithola nangesho uthi nidlile imali nangu uyatsho nje ukuthi nidlile mususenza manje pho yes manje into ophikayo pho uphikani wena uphikani wena bafowethu kanti ngenzeni aha transfer malini oselu 10 transfer 10 manje let's account yakho la yes thathi number ile number vele usebenzisa wena mkhize kanjani singafika sibe nesivumelane nawe njengamadoda sawa sikhuluma nawe lento yenu bafana izophela nya lento okuqola abantu malini esendile malini 10,000 u10 uzo yebaba incane kabi le mali oyisendile incane kabi le mali oyisendile uthethisa bapho yini inkinga yakho yini for ukolozela ba yes asivele sisiyeke lesitokufela sakho ngoba vele yahluleka imali ayiphelele ngoba iphelele and futhi bafana yabona once nangamfakela le mali la sizobuya la ifoni yami le phone imali ngakho imali enye ngizokhokha nini ngeke ushaya umhla 15 mfethu angithi sisala imali engizokhokha after 15 Yes. ngoba fanele ube 22,000 you want to put 10 manje uyazoshota malini shot to 12 uzokhipha ngo 12 bafethu imani uDecember baba nizokhipha wena mfana utshela uDecember wena uzokhipha ngo 12 how sifuna i-date specific otherwise once nangakwenza lokho manganika mhla 15 senze njani sena buye mfethu akabuye nani makusi kanjani okay uqedile wena qedile lana ke ayo ndoda mkhisi ayinalutho mina ngitshele nizinja kabi nabafana khize mfethu utholile bo10 noma sinjoba besikutshenile ukuthi noma ungeke uzuyithole yonke kodwa khona uyitholile bikhona mhla ka15 sizobuya uzobuya nathi bafethu mhla ka15 uzobuya nathi sizoluqolela lo 1247 ungalidayisi sizona labafana udayisi dude nefoni udayisi lutho sobanikeza amasebekhiphi noma ngabe khipha ucash noma ngabe bekhipha kwi account alright uma kwenze ingene kwi account uzositshela futhi
ithina sobuyisa lezi zinto lezi sithathile ifoni newasha. Ngiyabonga. Mfethu awuzibongele nawe la. Ngiyabonga kakhulu kusizile futhi nokuthi ngikwazi ukuthi ngibhalele abafuyi obhuti labo ukuze ngikwazi ukuthi into zami zibe right. Bafethu amankentshane la sihlulwe lutho sibuye nayo imali noma ku10 bafethu ukusele lo 12 kodwa at least ikhona sibena njengoba simtshenile umfethu ukuthi angangayithola yonke kodwa ikhona kwazile ukuthi ayithola. Bafethu nawe singakafinyeleli kuwena sofika bafethu okwamanje bafethu okubalekile njengoba ku December besidila nabantu abaninkinga zezicam njengoba sazi ukuthi ku December abanye fanele bathengele izingane fanele benzeni abanamali abazi ukuthi fanele benzeni. Bafethu siyabona ama comment bafethu kube kanjalo bafethu nisibhalele bhalela bafethu email bafethu siphe uzoso bafethu email yakhe bafethu nibhale nakhona lapha page la kubhalwa khona bafethu sizofika bafethu nakuwena umfethu naye mfethu njengoba ebhalile bafethu sizofika ngamunye sonisiza bafethu. Cela nisibekezelele bafethu. Siyabonga.